Amen. Tumingin sa bangka ay medyo abundant.
Me. Siamo stati in conto, se ci ama esili, si ama niente. Njengoba isihloko salentumayelo sisho, siyibandla eliseseyisha kakhulu, kodwa futhi elinomyalezo omdala kakhulu. Ngaphambi kokuba ngingene udabeni esize ngalo, kumele siqale ukuzethula kulabo esiqalayo ukuhlangana nabo kule nkonzo. Silibandla ngo-2010 elaphuma ebandleni lamaNazaretha aseKhili, kodwa asiphumanga ngokuhlubuka kuleli bandla laseKhili, njengoba amanye amaNazaretha aye asithula athi sinamaphilula, besiqambe namanga ahlukahlukene, isiqambele amagama ahlukahlukene. Kodwa okwenzeka yilokhu, mhlaka 4 January 2010 ekuseni sengigqokele ukuya emsebenzini, sabona sigubhe ingilosi phambi kwethu nginomkhokheli. Kodwa le ngilosi sasingasaqali ukuyibona ngoba yaqala ukuzivakashela kusukela ngo-2006. Le ndaba-ke inde kakhulu. Kuthiyele umuntu wasezulwini ngithunywe ngushele ubaba ilanga kuyo, uthande ukutshele uphume ebandleni laseKhili bese umakhela ibandla likaJehova. Kuleli bandla uyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Uyothathela eBhayibhelini nasezihlabelelweni zamaNazaretha, ubuye uthathele ezimfundisweni zakhe uprofethi. Kafuthi ilesi sizathu esangenza ngigcine ngilishiya ibandla lamaNazaretha eliseKhili. Ivangeli leli bandla lifundisa ngokukhonza uJehova, lilandela izimfundiso zikaShembe ubaba omkhulu efundisa amaNazaretha. Siyazi ukuthi noma amaNazaretha engamaningi, amaNazaretha alapha eSwatini engamaningi kangako, kodwa wona akhona. La maNazaretha aphendwa umfundisi uhlophe wakhona lapha eSwatini. Njengoba umfundisi uhlophe engasekho emhlabeni, kumele kube yimi engizochaza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umfundisi uhlophe abe ngumfundisi kuleli bandla lamaNazaretha lapha eSwatini, ngoba uShembe wayengakaze zifike eSwatini. Ngicabanga ukuthi kwaku-1988 ngiyimantshi omundleni engabona sekufika umfundisi uhlophe ekhaya. Efika kimi lo mfundisi wathi kufike izwi kuye eseSwatini lathi akeze kimi ezongitshela ngomlando ngokufika kaShembe eSwatini, ngoba afanele lo mlando ugcine kuye bese kuthi emva kwakhe iyaphela. Ngaphandle kokuzwa ngaye ngangejwayele umfundisi, futhi ngingakaze ngikhulume naye.
nempela-ke ngathatha iphepha ngayibhala phansi njengoba engixoxela yona le ndaba yakhe. Namhlanje ngifisa ukuthi le ndaba yasezulwini ngiyixoxele bonke abantu beyihlaziye abayihlaziyayo ngendlela ababona ngayo. Umfundisi uhlophe uqala kanje le ndaba. Ngingwaseswatini esigodini sasezingeni kuHhohho district. Ngazalwa ngo-1980. Ngo-1930 ngineminyaka cishe engu-12 ngiluse izinkomo edlelweni khona eSwatini. Ngabona kwehla umuntu emkhathini, emahlombe akhe kuhleli abafana ababili. Wabe esekhuluma nami lo muntu ethi, mfana, uyothi uma usibiza uthi singobaba basezulwini. Ileyo ndlela oyosazi ngayo. Wabe esekhomba isikole eseNazarene Mission. Wathi uzohamba uyofunda kulesi sikole. Yimina engizosala ngikwelusela isikole. Nempela izinkomo ngazishiya kulo baba wasezulwini esibhekile. Ngaya ukufunda kulesi sikole saseNazarene ongithumela kuso. Lo baba wasezulwini akagcinanga ngalolu suku, kodwa wabe esehlale efika kimi ngelusini bese ethi izinkomo angizishiye kuye bese ngiya esikoleni. Ngelinye ilanga ngathi ngibona kwase kufika isistela laseNazarene Mission ekhaya ngigibele ihhashi. Lathi leli sistela lizongicela ukuba ngiyohlala emishini ukuze ngithole ithuba lokufunda, ngoba bayabona ukuthi ngiyakuthanda ukufunda. Bazima ekhaya. Nempela leli sistela lahamba nami ngayofunda sengihlala khona eNazarene Mission. Sengihlala emishini ngangifunda ekuseni bese kuthi emini ngiluse amathola asemishini. Ngagcina sengikholwa kuleli bandla lamaRoma eNazarene Mission. Kodwa uthe sengithi sengiyobhadadiswa kuleli bandla, ngambona lo muntu esekhona lapha emishini. Wayesethi kimi, cha, awuzubhadadiswa wena lapha, ngoba uthunyelwe yimi kulesi sikole, ngoba ngifuna ukuba ube ngumfundisi wami. Angibanye ngisabhadadiswa-ke ebandleni lekhatholika, kodwa angaze ngabachazela isizathu sokwenqaba kwami ukuba ngibhadadiswe. Lo muntu wabuye wanyamalala isikhathi eside. Ngakhula ngaze ngagana ngingasambuzi. Kodwa ngokunye unyaka sengimdala sengiganile, kwathi ebusuku ngingalele ngambona futhi lo muntu efika kimi ngiseswatini. Wangithatha wahamba nami wathi uyongitshengisa indawo lapho ufuna ngimakhele khona umuzi. Ngenkathi lo muntu ehamba nami siya kule ndawo sasindiza. Waze wafika kule ndawo wayikhomba ukuthi ufuna ngimakhele lapho umuzi wakhe. Ekuseni ngayixoxa emndenini wami le ndawo ngalesi simanga salo muntu othi angimakhele umuzi. Ngabe sengiya endimeni
ngiyocela leli ncinga kuyo induna yakho. Wabuye amanye amalanga sithi ngabe sengiya eSouth Africa ePiet Retief ngofuna umsebenzi. SengisePiet Retief wafika futhi lo baba wasezulwini ebusuku khona ngiseSouth Africa. Wangivusa wathi angibuyele eSwatini, ngoba lapha eSwatini ngizovakashelwa inkosi. Kumele ukuthi njalo ekuseni ngivuke ngishanele icele ngilinde inkosi. Ngathi mina akwazi ukuthi inkosi ingangivakashela ngoba ngimtshakazana futhi anginayo imali yokuyela eSwatini. Ngale nkosi ngangicabanga inkosi uSobhuza. Wabe lo muntu esengithinta kanzima emhlaba esethi ngikuthinta kanje ukuze ungakhohlwa engikutshele khona. Lapho ayengithinta khona kwaba buhlungu sengathi ngishiswa li-ayina. Kwasala isibazi. Umfundisi uHlophe wabe esengibonisa lesi sibazi se-ayina emahlombe akhe. Nami ngasibona. Semdala. Ngathi ngisahamba endleleni kwavela kwaqhamuka isalukazi sanginika u-5 shillings. Ngethuka ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngiyisizwa nginike imali isalukazi. Kodwa yasheshe yabuya ingqondo ukuthi le mali ivela kubaba wasezulwini kwezimali. Ngabe sengibuyela ekhaya eSwatini, ngafike ngayixoxa le ndaba yokubuyiswa yilo muntu ongubaba wasezulwini. Kwase kuthi njalo ekuseni ngivuke ngishanele lonke igceke lami njengoba ngiyalila. Ngabuya ngokunye ubusuku sekuhwelela ngikhona eSwatini lalikhemezela futhi izinkulu. Ngabona isithunzi somuntu eduze kuzwana. Ngathi uma ngisondela ngathola ngempela ukuthi ngumuntu lo embetha amaningi elikhehla ebonakalayo ukuthi seqoqa. Ngabuza umuntu ukuthi ungubani futhi ufunani lapha ebusuku. Wabe sethi kunomfana wami engihamba naye engithume kulo muzi ukuba angicelele indawo yokulala. Kodwa lo mfana asizange sambona. Ekuseni ngaya kulo muntu ngiyombuza ukuthi ungubani futhi uze ehlwele nje uphumaphi. Ngase ngithi lo muntu abamenzele itiye. Kuthe amanzi esebila kwatholakala ukuthi izinkambi azikho. Kwathi ekhaya besatatazela lo muntu wavele wacaphula emoyeni. Wabuya no-5 roses usavalile. Wathi nazi izinkambi umzala Hlobo. Sisathuswe yilokho sathola ukuthi ubisi alukho. Wavele futhi lo muntu wacaphula emoyeni. Wabuya nekhwantisini ivalile. Wathi nani ubisi umzala Hlobo. Lento yenzela nje abantwana ababenza itiye bakhona bayabuka. Abantwana baphuma babaleka babiza wonke umndeni ukuba bezobona ukuthi lo muntu enginaye lapha endlini akusebenzi. Nomndeni wonke wagijima weza kule ndlu enkulu
nalo muntu wabona ukuthi sebeyamxwaya. Ngaso leso sikhathi lo muntu wajika zaphela emehlweni yezinto ezimaningi sebeziphethe. Sabona segqoke izibuko lesikhathi naye eseyinsizwa enhle encane ekhazini. Baqala manje bonke abantu bahleka besaba kakhulu, babona ukuthi akusiyo umuntu. Kodwa kwatholakala ukuthi abasakwazi ukufika lapha engihamba khona nalo muntu. Nami sengivezela ukuvala ngenkathi ngihamba nalo muntu. Kwase kuyacaca ukuthi le nkosi ebengilokhu ngiyilindele nguye umuntu. Ngabona ukuthi asiyo umuntu lo. Wabe sesukuma lo muntu ethi, hlobo, ngitshengise lonke igceke lakho. Sengijahe ukuhamba ngesayinizini ngibuye ngiye enyakatho. Ngahamba naye lo muntu oyisimanga ngimtshengisa igceke. Kwaba sengathi ngimbonisa igceke lakhe. Kuthe uma simbuka lo muntu sathola ukuthi akathi ngiphansi uhamba emini. Wavalelisa abahambi uthene ngamamitha cishe ko-300 kusuka lapho esasimikhona wavela uNyamalanga. Kwathatha isikhathi eside kwaba sengathi iyakhohlakala le ndawo. Kuthe ngo-1960 kwafika uMbazini emzini wami eSwatini ehamba edayisa obhesithi. Ekuseni uMbazini enza umthandazo wokuvuka. Ngabona lesi sihlabelelo samaNazaretha esinokushela baba mkhulu. Ngithe uma ngibona kuso ifoto likababa mkhulu ngethuka kakhulu. Ngase ngibuza kuMbazini ukuthi wathathaphi ifoto lalo muntu, ngoba mina ngazi ukuthi lo muntu akekho. Ngabe uMbazini sengitshela bonke engikwaziyo ngalo baba waseZulu. uMbazini wabe esengitshela ukuthi lo ngumkhulu webandla lamaNazaretha. Kodwa wahamba emhlabeni ngo-1985. Manje ibandla selikholwa idodana yakhe. Ngabe sengithi ngisebenza ngifuna ukuyibona. Uma kuyiyo le owayefika kimi enayo ngizoyazi nayo izoyazi, ngoba mhla engibusela izinkomo wayaye afike nayo. Ngenye inyanga uMbazini wehla nami saya eMziphathe lapho kwakunomhlangano khona ukhona ubaba Ilanga. Sengisesanga eMziphathe ngeze senginameza umuntu ethi uhlobo waseSwazini yamfuna inkosi. Sama saxabeka sekuMbazini ukuthi ngubani lapha owazi uhlobo waseSwazini. Kodwa wathi uMbazini angiyi ngoba yimi ngedwa uhlobo waseSwazini. Ngamfica ubaba Ilanga ehleli eduze komuntu ebeke ekhanda lakhe ingubo owayemthandazela ngayo. Kwathi uma ngibona inkosi Ilanga yasukuma yangihlangabeza, yabe isithi, hlobo, waya esikoleni ukufunda njengoba sakufunda. Ngathi baba, ubaba Ilanga wabe esethatha iBhayibheli elabe liphezu kwetafula esethi
ngokulandelayo angivule incwadi yamakhosi esibili, isahluko sesibili, uvesi 8 kuya 10. Ngayivula ngayifunda lapho kuthi u-Eliya wathatha ingubo yakhe wayisonga, washaya amanzi ahlukana kabili, bawela bobabili emhlabathini owomileyo. Kwathi sebewelile, u-Eliya wathi u-Elisha, cela ngiyakukwenzela khona ngingakasuswa kuwe. Wathi u-Elisha, makuphinde kabili umoya wakho phezu kwami. Kepha wathi u-Eliya, ngicele into enkulu, nokho uma ungibona ngisuswa kuwe kuyakuba njalo. Kodwa uma ungangiboni akuyikuba njalo. Emva kokufunda le ncwadi, inkosi ilanga yabe isithi, unenhlanhla shonke, ngoba ubonile inkazimulo kaNkulunkulu. Le ngubo ubaba ilanga obethandazela ngayo isikhulu wayisonga kahle, wabe esenginika yona, maqede wathi, kusukela manje usungumshumayeli wasesibhakabhaka. Amen. Uyosebenzisa le ngubo ukuthandazela abantu ezilalini eSwatini. Ngaso leso sikhathi ngathathwa ngasiwa emfuleni ukobhadadiswa. Ngibuya kobhadadiswa ngaba ngumshumayeli waseswatini, njengoba manje sengumfundisi waseswatini. Lo muzo kwathiwa angiwazi, wafika ubaba ilanga wawuvusa kusemvelamsha themba. Uhlobo wahamba emhlabeni mhlaka 29 June 1998 esengumfundisi kuleli banga, njengokusho kababa wasezulwini ngo-1910 ukuthi uhlobo ungumfundisi. Bengizokushumayela ngale, bengingakushumayela ngomkhosi noma ngale ndaba, ngoba besengilungise enye intshumayelo. Kodwa kufike izwi lathi angikhulume ngayo. Isimanga umfundisi uHlophe wasuka eSwatini wazolala emzini wami obunjini. Wathi lithe izwi engahambi emhlabeni engezanga nini uzoshiya le ndaba esimangaliso. Namhla sefika izwi yini ngizuza lapha eSwatini lithi angikhulume ngale ndaba ngikhona lapha eSwatini. Namhla-ke ngizovuselela leli bhasi lobaba wasezulwini, njengoba wasichaza kanjalo kumfundisi uHlophe. Leli vangeli lobaba wasezulwini ngilifanisa nesehlo esangihlela ngincane, mhlawumbe ngina-13 years, lapho engabona incwadi enkulu eyayibhalwe ukuthi iBhayibheli lamaNazaretha. Laselithi izwi leli iBhayibheli liyobhalwa nguwe. Kuwo lo nyaka ka-2026 zabona leli iBhayibheli selihlanganisiwe, namanje likhona linamavolumu awu-8. Nale ndaba engafana ndaba owayizwa yafikiswa kimi ngumnikazi wayo cishe ngo-1988. Namhla zingu-25 April 2026 ngizowedlulisa leli vangeli lobaba wasezulwini eSwatini lapho lingena khona. Leli vangeli likababa wasezulwini lifundisa ngoNkulunkulu oyedwa
alinabo obukhulu bomhlaba leli banga. Ngakho esikhathini esiphambili abantu baseSwatini bethi abamfuni uShembe. Basibizela lezi zizathu zabo. Kodwa thina asibili. Njengoba sengichazile, noma silibandla lamaNazaretha lapha eMzansi elafika noShembe umprofeti, kodwa thina asihlangene nalabo Shembe abathi babuNkulunkulu. Kuleli bandla asizikhonzi izithixo zomhlaba, sikhonza umezi nomhlaba njengokufundiswa kwethu ubaba wasezulu. Ngithanda ukuchaza lokhu ngoba ngizocabanga ukuthi ngoba kuthiwa singamaNazaretha sekuthi singabaShembe basebuhleni we are not. Kodwa silandela izimfundiso zikaBabamkhulu wemasipala ehlabelweni lamaNazaretha. Amen. Leli bandla-ke uShembe walifundisa ukuthi ukukholwa kwethu kube ukugcina imithetho uJehova owasilobela yona ngencwadi uMose. Ilesi sisekelo saleli bandla likamezezulu nomhlaba. Lokho uShembe wazi wakubhala kuverse 3 umthando weSabatha. Kodwa kubukeka lezi zimfundiso zomprofeti ngokukhonza uJehova seziseleleli bandla kuphela. Njengoba lokho bengamfihlile amabandla akwaShembe asesiqokele izindlela zabo eziphikisa lendlela esayinikwa nguBabamkhulu. Kodwa-ke lokho akumangalisi, ngoba njengomprofeti kaJehova uBabamkhulu wakubona kudala ukuthi kuzohamba kuhambe amaNazaretha emhlubulu. Kwenye izinjumayelo zakhe ezisiprofetho uBabamkhulu uthi lapho ngilibizela khona batabami kuhle kakhulu. Uma ungase kuya khona ngeke usavuma ukubuya. Kodwa kunesikhathi lapho abantu basephalamende ongamaNazaretha bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho boyobe sebenza imicabango yabo unyezi esibayalo ngalo thina kuShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwi laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangasekho. Ngalezo nsuku bayodelisela ukugcina umthetho lo okuyingo okuthiwe angikuzenza. Bayogxoba bawuzile kuphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abawuvuyisa bazifake lapha ebandleni. Batabami, ngithanda ukuthi namhlanje ngimyalele indlela eya emzini oyingcwele, engahambi ekwazini naseqondeni komuntu. Ukukholwa balapha ukugcina umthetho ngathi esabala usuku olwesabekayo, mhlawumbe kufika umhlaba uphelela. Uyohamba uwedwa uya ekwenameni, uyihlononyoka nabafowethu abanamuza lapho ungabe ngazi bengazimiselelanga ukungena kulomuzi esiyakuza. Othanda ukuza lapho singabakhona
akathabathi isiphambano afele isithembiso. Igama lawo umuzi lisePhalamende, umuzi wekhethelo okhazina ngaphezu kwezinkanyezi zonke ezimkhathini nezezandla zabantu. Kuhle bantu bami lapho siniholela khona. Phelelani uJehova. Uyabathanda uJehova abamthandayo. Ubalungiselela indawo phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi. Ubenzela ukungalali nokungubo. Ubapha umusa wakhe. Nabo bahlala bemdumisa nesigubhu nesina, behlabelela ngenjabulo. Uthokozwayo wenama ngabo, ukwenama komsindisi uhlala nabo phakathi. Basenokuzisa. Umthetho uyisihlenge somphefumulo wabantu. Hayi noma yikuphi umthetho. Kodwa kuphela lo inceku yakhe ushele emnika wona. Uyindlela yokuhamba eya lapho kungekho khona ubumnyama nenzondo nendlala namakhazi. Kuphela inkazimulo engenafibala nguJehova yedwa inkosi yezulu. Kule ntumela kuningi esifundayo. Umprofethi usifundise ukukholwa ngokubisa uJehova. Sibuye sigcine umthetho owawedlulisa kithi ngoMose. Uthi ushele kuze isikhathi lapho abantu basePhalamende eShamaNazaretha bayolahla khona indlela. Lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunezi esibayala ngayo nokushela. Ngaleyo nkathi bayobe bengasakhathalele izwi laphakathi. Bayobe sebethembe amazwi amaningi nangekho. Ngalezo ntsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Lo okuyiwo okuthiwe angikuthi bayogcoba bawuzile uphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abawuzibuyisa bazifake lapha emakethe. Amen. Lesi sikhathi sesifikile kulamamandla abashela. Ikakhulukazi kuleli bandla lasebuhleni. Umholi wakhona uphumele obala wathi sekunguye uNkulunkulu. Millions of people believe ukuthi nokuthi wangathi mina abalaleli bakhe wabakhela izulu lakhe elikwamasha elibizwa ngokuthi ikhaya. Can you imagine that? Ukuthi ikhaya lethu selikwamasha selizodwa ikhaya lethu. Akuve kulula mhlobo wabantu noma abeshayapile noma befuthi. Kuhlabelelo kuthela ubaba mkhulu uthi umuzi wamaNazaretha lapha siyakhona ukhazimula phezu kwelanga nenyanga. Umkhokheli wakhona munye kuphela uJehova inkosi yamazulu. Kwasishela ukuthi ezulwini lapha siyakhona munye umkhokheli wakhona uJehova. Kodwa umuzi wamaNazaretha sehleli
sekusekhaya lelifundo kwamanje. Umkhokheli wakhona nguNyathi. Kuleli zulu loNyathi kubusa izangoma owumlungisi. Nawo yonke imikhuba yobumnyama ungazicabanga. Kufanele ukuthi lezi zinto ngiyichaze ngoba mama kukhona abantu abacabanga ukuthi wonke abantu enza le nto yesekhaya, kakhulukazi kwabaningi. Ngiyabonga inkosi ilanga eyasikhipha kubumnyama ngoba ngabe nathi sesikhonza esibili loNyathi okuyikhaya lemphefumulo. Thina lapha singamanazaretha kaJehova njengokufundiswa nguNkulunkulu. Asinayo uNkulunkulu, asinabo uNkulunkulu bomhlaba. Asinayo izulu loNkulunkulu bomhlaba okuyikhaya lemphefumulo. Nokho angifuni nokucabanga into eyenziwa kuleli bandla ngoba kulo sekubusa uSathane kuphela. Ayikho into ezihlukumeza njengokubona izinto ezenziwa kuleli bandla lasebuhleni okuhlekisa kubakhulu nakubabalula. Kodwa le nto kuthiwa yi-AI manje abalunga leli bandla enza ubaba emkhulu nge-AI. Umbona ubaba mkhulu ekhuluma enza yonke into ongayazi ukuthi ichaza ukuthini. Bona ngobaba bathi bashumayela kodwa bezimhlekisa ngobaba mkhulu. Ngoba akho nto abayenzayo etshengisa ukuthi ubaba omkhulu wayezokufuta uNkulunkulu. Badlala nje seyinto nje yokudlala noma kwilanga seyinto nje yokudlala okwenziwa ngayo-AI. But uma ungasekuye ebandleni noma enkolweni yamaSulumane ayikho into ehlonipha njengomkhulu wayo umsungu weslam. Bona-ke abanaso nje isithombe sayo abasevezi. Right, sasisithombe sikabamkhulu. But doesn't mean ukuthi ngoba sisithombe sikabamkhulu kufanele senze noma yini naso. Kufanele senze njani? Kufanele ukuthi sibonakale ukuthi singamanazitala babamkhulu ngoba sibanezangoma esontweni. Kufanele ukuthi sibonakale ukuthi singamanazitala babamkhulu ngoba sibanonqinqi esontweni ngoba sifuna ibandla lesikhulu. Yonke into eyenzeka laphana iyashaqisa. uSathane mkhulu kunamandla ngoba laba bantu abahlukile ubeze baba abaningi. Kodwa ngoba uma laba bantu bengayi esikoleni ngashintsha ifokasi. Kodwa bantu abantu ayikho into enkulu njengokufuna uyesu. Ungahluki ukuthi we are few compared to abantu basebuhleni. Ngoba nasebholeni noma kuyimidlalo abantu baziphi kodwa abantu abayizwini they are few. Ngihlale ngilinganisa imfundo lapha nezayisiza iziphiwo zabantu. Kodwa uma ususe-university abantu bayehla abancane. Uma usufuna abantu abangodokotela bababili bebebadala no-professor ngoba indawo oyithola kuwo usebenzile.
nalapha-ke akulula abantwana basezulwini ukuya ezulwini, akulula. Njengoba ishembe ubothatha isiphambano sakho osimele emahlombe, ukukholwa ukuthatha isiphambano osimele emahlombe akho. Akusiyona into elula. Ngakho-ke it's not all Tom, Dick and Harry abakwazi ukuthi bengaya ezulwini. So don't be shameful ngokuthi we are few. Vele uthi usheme indlela encinyane, inameja, inamate, inameva, iyohandwa ngabambalwa. Wena uyathanda ukusilandela lapho siyakhona. Ngoba uthembisile. Ngoba indlela yasezulwini ilidlwana elibushelelezi elohamba ngabambalwa. Baningi abantu abasinqamayo besho ukuthi kodwa it's not easy ukuthi befike la. Ngoba abanye ngisho amaKristu ukhala ukuthi ayisengifundiswa ngoba ushisa ibandla. Omunye ethi ayisengakwejwayele ukubala. You see, uma ukhetha ukuba uze la kule nkonzo, bonga zokukhulu kathaba. Ngoba ukuza kule nkonzo kusho ukuthi ihlukane nomndeni wakho. Ukhethe uNkulunkulu wena, uhlukane nenkosikazi, uhlukane nendoda, uhlukane nabantwana bakho, uma ufanele uze la. But you can see ukuthi ubaba mkhulu wabusi wababa wasezulwini. Kodwa ubamkhulu akaze uNkulunkulu. Hakushona. Wathi ubaba wasezulwini ngisisebenzi kaNkulunkulu ezulwini. Kodwa ansiye. And that is a teaching like which we maintain. Ukuthi ushare ukuthi noma ingenza imangaliso engakanani akazenzi imangaliso esport, but uzenza izimangaliso as a messenger of God, as a person who is coming from heaven. Lokho asifiki ngoba naye wakuvuka ningazi ngubaba wasezulwini, but ayuvuka. Njengoba sihleli mina ngikhuluma ngendiyosi evelezweni, kodwa ukuthi evelezweni akuchazi ukuthi siNkulunkulu, because naso sonke isikhathi kufanele sizimehluko phakathi kwaNkulunkulu nezidalwa zasezulwini. We must never mix it, because to mix it is a sin. You must never mix indaba kaNkulunkulu nanoma yini. USathane wazama ukuba uNkulunkulu waxoshwa, and isigcino sakhe isihobe. Bayifuna ukuba nguNkulunkulu, and bonke abantu abalandela uSathane, they go for that. Ekwazi ukuthi sukuma ebe phambi kwesombili, mina nguNkulunkulu. What nonsense is that? What is rubbish? Ungasukela ebandleni elibhaliwe ehlabeleni ukuthi siyibandla lamenzi bezulu nomhlaba, wena ngoba ube ne-opportunity yokuthi ume phambi kwabantu usuthi yimini uNkulunkulu, uhola abantu labo bantu awunamanye amazwi abantu ukuze bezulwini kufanele belandele wena, kufanele bekhonze wena. Le nto iyenza suku futhi uzoyikhuluma. Abantu abanyanyayo bebenyanya benze yonke into, kodwa befunyiwe ukuthi abantu abangacabanga ukuthi sizofuna sibona kuqhamuka abantu bashemba bezocelela phansi umthetho nesinqumo nomsebenzi kababa mkhulu. Inkosi.